Sanibonani guys, igama ngiqabele ngiphathela amazwi la eNimba ngomhla ka-27 July. uLwandle ufikile kezodla i-breakfast nabazali bakhe, kodwa-ke abazali bebengakhombisi injabulo. Ubuzile ukuthi hayi bo, kwenze njani? Hhayi, uma wakhe wathi baba mtshele. Wathi hayi bona ngitshele ini? Washo-ke uZondo ukuthi hayi ndodana, sekumane nje kuba khona umuntu olikha i-information ebucayi kabi yala enkampanini yaseZondo Technologies. Wathi hayi bo, bani owenze lokho? Wathi yinami angazi, kodwa nje i-Afribees contract nje impela ikhosela Tech nayo yonke information ngayo. And ngiyasola ukuthi impela sebemane ba-bridger into our systems. Hayi, amanothi uLwandle, ngiyabona ukuthi kahle kahle i-cyber attack le. Angeke kube khona umuntu ongamane adedele information kanje enkampanini yethu. Hayi ngeke, sithembakele phela thina. Athi ubaba wakhe kulungile-ke, kuzomele wena usebenze noma wethu ni-check ama-logins nibone ukuthi ukhona nomuntu ongenile laphaya wantshontsha information kanje, ngoba ngampela izosikhosta ama-million lento lena ukuthi ngampela ikhosela Tech iphezu kwayo. Athi hayi, ngiyamsola uZoleka futhi uhlakaniphile loya. Wayehleze vele embiza ngo-Dynamite. Ya, wathi uyena nje wenze yonke lento, ibhalwe yena lento. Ayi-ke guys, uLwandle-ke wagwajaza, wathi ndodana, ngikuthemba ukuthi-ke wena ninoma wethu nizoyenza lento, nithole ukuthi ubani lo obhizi ofuna ukusiqhuba phansi. Guys, umane nje uma wethu washaya uvalo-ke methiwa kuzo-check-wa ama-system nama-laptop nayo yonke into. Wagijima waye ofisini, wathatha i-laptop yakhe, wathatha i-laptop yesibili, wathatha ifoni, waxhuma-ke guys iy'ntambo, wadelitha ubhuti, wawapha yonke into kwi-laptop yakhe ukuze kungabonakali phela ukuthi uyena obekade sende information ekhosela Tech. Guys, unogwaja uzama ukuyivikela-ke manje, but anyway, sesuka lapho waya kuLazarus benoZoleka eyosho ukuthi hey guys, cishe ngabanjwa mina. Athi Lazarus, what are you talking about? Athi uyazi ubaba usiyasola ukuthi ikhosela Tech ikwazile ukuthi intshontshe information laphaya kwi-Afribees, and yabona nje ngekudala uzongithola ukuthi mina. Athi Lazarus, okay, so what do you wanna do about that? Wathi no, kumele nisheshise phela i-contract yami yala ikhosela Tech, ngiqala nini umsebenzi. Kumele phela nami ningikhave mekwenzeka ngixoshwa laphaya eZondo Technologies. Usiyasho-ke uLazarus ukuthi no, not so fast. Wena okakanginikeza i-proxy yalama shares onginikeza wona. Angithi nawe-ke kuzomele uqedele iy'thembiso zakho manje ngikufaka la enkampanini yale ekhaya. uZoleka avumelane nalokho. Athi futhi-ke okwesibili kuzomele sibhice uma wethu guys, kumele abhicwe ngobubende inyama angayidlanga. Kumele uSydney akholwe ukuthi umuntu obasabotajayo yena uma wethu. Athi uLwandle, hayi bo, kanjani manje? Uma wethu indoda elunge kabi. Wathi hayi bo, bekukuphi ukulunga kwakho uma wethu ngesikhathi wena ubhizi ufuna ukuqumba phansi ubaba bakho okuzalayo? Usunonembeza kusukela nini wena? So singithi-ke thina kumele kube khona umuntu othi take the fall for this whole thing, and uma wethu is the good candidate ngoba vele akasilona ilunga lomndeni, kanti-ke bake bathi ukuxabana benaye-ke guys uSydney bebangama-shares, so bene-motive. Babone kahle ukuthi bebesebenzisa uma wethu. Hhayi, ngisho naye uMr Zondo uzokholwa ukuthi uyena lo olikhe yonke le information. uLwandle-ke guys ubekade ephikisana nalokho, esho ukuthi uma wethu does not deserve this. uLazarus wathi lalela lana-ke, if uma wethu does not deserve this, then it means wena-ke you are gonna take the fall. You choose, it's either it's you noma-ke uma wethu. Guys, kwanzima futhi kuLwandle ukuthi-ke manje ancamele ukuyi-sacrifice yena kunoma wethu. Guys, uthe ngikuqalela-ke usuku olulodwa qwini. Tomorrow ngifuna i-proxy yama-shares kanye nokuthi uyamqumba phansi uma wethu noma cha. Okungenjalo, I am gonna drag you myself le eZondo Technologies, ngimtshele ubaba bakho ukuthi wena onginikeza information ye-Afribees. So what is it gonna be? Guys, uZoleka uke wathi uyayithanda-ke isayidi laLazarus eli-dangerous, kodwa the way abembuka ngakhona mase sekhuluma ngokuthi ufuna ukuqumba phansi uma wethu, hayi bekade sengabazi ugele ukuthi hawu, who is this? Hayibo, kungathi manje sengibona omunye uLazarus. Le gangster ubani kahle kahle? Wambuza-ke ukuthi aren't you gonna feel unembeza ngokuthi-ke uma wethu-ke uyamsacrifice engenzanga lutho? Athi lalela la, uma wethu is the list of my worries. Kahle kahle kusho uLazarus guys. Hey bo, Lazarus, mina manje
usengijikele. Angilazi leli side lakhe liyangithusa. Anyway, guys, akupheli-ke lapho. UPortia umbonile uLwandle engena ema-ofisini alapha eKhosela Tech, and then she realized ukuthi uyi-mole yalapha eZondo Technologies. And remember, uPortia is in between. Kahle kahle sizothi udlalela amathimu omabili because ngala uthanda umawethu and umawethu asebenza eZondo Technologies and akafuni ukumbetray umawethu, but at the same time usebenza eKhosela Tech. And nakhona eKhosela Tech uncinga isikhundla sokuba i-CIO. So emva kokubona-ke uLwandle uyahalela ukumtshela umawethu ukuthi lalela la, you are going through so much trouble lapha enkampanini yenu because of Zondo's son, but at the same time uyazi ukuthi mengase kusho lokho, that means umsebenzi wakhe eKhosela Tech uzomphelela. Yo, kunzima for uPortia, guys. She is breathing through the wound. Kanti-ke kaMabandla idrama ayipheli. Thumeka umane waletha-ke uZethu ekhulelwe ngaka, isisu singaka, guys. Wathi akeze ezohlala khona laphaya kaMabandla, alale ekamereni likalikamva. Uhlathi-ke umane wangayijabulela leyo ndaba, esho kahle ukuthi ngeke le ntombazane okokuqala isimuve on, why kumele izolale ekamereni likalikamva. But ithissana-ke benoThumeka uZethu elalele, wamane wadecide ukupakisha ugele waphindela emumva. Kodwa-ke uThumeka umvimbile futhi wathi no, kuze umntwana la. Ngiyazi bekumele ngikhulume noHlathi kuqala, kodwa ngicabanganga ngengqondo, ngicabange ngenhliziyo. So mina ngifuna nihlale ngikwazi ukunakekela wena nemntwana. So ukuthi uHlathi uthini, it's fine, wena awendawo. uZethu washo ukuthi angithandi ukuthi uhlale lekhaya, ubaba walekhaya engangifuni. Wathi ngizokhuluma naye, ungahambi mntanami, ngikulahlele enjeni laphaya, nina nengane nizoba njani? Hlala nje, ngizokhuluma mina noHlathi. Guys, manje-ke uXolani uzovakasha kanjani, evakashela uZethu. Kona-ke mese sibevakashelana bazohlala kiphi indlu, kuzobe ngathi kudelelwe ikamva lana straight. But anyway, asithembe ukuthi uThumeka uyayazi into ayenzayo. Guys, aphela lapho kaMazibela namhlanje. Mekhohle subscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiqabele ngiphathela Mazibela enimba ngomhla ka 27 July. uLwandle ufikile ke ezodla breakfast